Ngikhuluma nawe noNtsikelelo. Ungangicobisela amehlo. NoNtsikelelo uhlulekile wena ukulalela uma wakho benobaba wakho. Wena uloku ungichomela ukuthi yini umthetho uqinile. Kodwa konke bengikwenza ngingakuthandi, ngikwenzisa ukuthanda wena. Namhlanje ungenza kanjena, wena konke kade ukwenza ubuvela ufuna ukuzuza umzimba wami. Ukuba umuntu oqotho awuzo. Kodwa Manqoba, Musa phela ukusala usungenza umuntu omumbi ngaleyo ndlela. Wazi kahle wena ngidekile mangithi Manqoba. Mina ke noNtsikelelo indaba. Hey, ubeqhutshwana kiwaphi? Ngizoke ngizwe namhlanje ngomfowami. Hayi bafe, ngeke nje kuzokwazi ukuthi uNtsikelelo enze umsebenzi. Sebesazi kahle ukuthi asiyontombi, ayiphela iRobani leyo ngeke nje ngeke. Imake mngani. Uchaza ukuthini muthi uNontsikelelo asiyona intombi? Ma, nababa unemibuzo eminingi ha. uNontsikelelo umithi. Hayibo, asingisikhuluma indaba zabantu. Umithi uNontsikelelo. Umithi sobani? Hey, angazi bakhuluma ngani laba ngoba hlezi bekhuluma indaba. Hayibo, bayixoxela laba. Yithina nje sithanda indaba. Bayixoxa indaba zabo. Hayibo bafethu, ngiphenduleni. Ngigcine ngibuze umithi sobani uNtsikelo? Yebo, ngamtshela mina. Uthi somuphi? Umnqoba sekhaya. Nisho sengizoba u-aunti. U-aunti kephi ngoba phela umnqobo uyayiphika ingane. Hayi, osingihambi ngathi seziyakhula. Umnqobi mengenza iphika ingane kube nje mekwe yakhe. Ngiyamazi phela ubhuti wami ngwe. Yini lento NBC ixoxa ngayo lapha? Kanti nani futhi? Hayi inkulu into abayixoxa lapha. Asincishe boye indaba lo sikhuluma naye nje uyasuka uyahamba. Sanibona wengane. Ugogo. Akekho ugogo. Hayi, kulungile noma engekho ugogo. Wengane wozani? Noma bakhona abanye abasazi. Abangekho bebekade bebilile singekwazi ukuphumelela. Hayi, kulungileke noma bengekho. Kodwa ngiyacabanga ukuthi sonke vele phela ngizokhuluma nento esiyaziyo. Njengoba nazi ukuthi ngesonto elizayo uNontsikelelo sobe simenzela umemo. Ngizocela ukuthi nemsengathi emese ningidlulisele imiyalezo ngabanye abangekho.
ngifike behlangene ngaqhamuka bahlakazeka ngifike behlangene ngaqhamuka bahlakazeka usobala ukuthi bakhuluma ngegama lami usobala ukuthi bakhuluma ngegama lami ingaphuza bedakwe mase beqekethe indaba ingaphuza bedakwe mase beqekethe indaba ngizozwa ngathi indoda zinhle intombi emakhaya mawungehla ngizozwa ngathi ephunguka zinhle intombi emakhaya upheke nje